Tamkhona. Ekhaya Batshena abantu mfethu sikuphi? cha ngihlanza kwethu umntakakhuzolo cha sesikhona kwanomzana Mpungose Nakhona. enkandla endla ngokuyiholela nganza kwethu njengoba kade ngithembisile ningithumile bafethu ukuthi ngizoletha isipho senu donation ku TikTok cha sikhona impela nganza kwethu enkandla njengamanje kwelikaKhuba abakhomisa kancane lezansi ukuthi babone yeah so injalo Nkosi yami thikisena ngalana yebo sikhona impela la kwaKhuba nganza kwethu silethe isipho senu enisithume sona donation ku TikTok siyabonga kakhulu nganza kwethu Siyabonga mfowethu. siyabonga Danke. Yakaya. Hey. Engidunguzwini. Nyeza siphathe abantu nyeza. Ngiyaxolisa ukukhuluma ngomnako wenu. Uyamkhuthaza. Ngiyashaya ukuthi Hayi sivele siyabuya vele. Abo ayona ikhona. Ikhona. Yona uyahamba la.